phakathi wase-South Africa. Mina ngumusa ngwakhumalo ngizalwa uMabhengu ngisuka eStenga. Ngike ngaba nenkinga ngonyaka ophelile. Ngapha nengavuvukalelwa inyawo. Kanti ngihlushwa nangamaphali njengoba nibona nje isithuthuthu lesi ngihamba ngaso bengihamba ngize ngibuye ngiyime endleleni ngenxa yamaphali. Kwasho ukuthi la engisebenza khona omunye usisi engangisebenza naye kodwa before ngimbone ngaye esibhedlela ngoba nganginento la eyigqubu onyaweni la ka-left. Sema ngiye esibhedlela bafuna unginqamula umlenze. Ngabuya ngabatshela emsebenzini ukuthi hey bafuna unginqamula umlenze. Wathi lo sisi ake ngiye kubaba Mhlonishwa umfundisi wabo. Ngaya kuyena ngathi mangifika kuyena ngafika ngomhla ka 24 last year ngakusasa kuzoba uChristmas. Wathi yena ngeke akwazi ukungisiza ngoba isikhathi ngafika sekusebusuku. Wathi kodwa akasebenzi ngoChristmas kodwa mina ngingafika ngoChristmas uzozama ukuthi angisize mangafika ekseni. Ngempela ngafika la ekseni. Ngathi mangifika wafika wangihleka lo baba lo. Washo ukuthi ngiyagula ngaphatheka kabi uthi ungihlekani lo baba. Wathi hayi lo baba lo asihlole ngoba yena uqala ngokuthi ahlole into akavane ayilaphe into engayazi. Uthe mangihlola wathi mina nginabantu abadala fanele ngidle igobongo. Ibona laba abangigulisayo futhi akanawo umuthi ukuthi anginike ukuthi ngiyilaphe. Hawu akanawo umuthi angilaphe kanjani lo baba pho uzongilapha kanjani? Wathi lo baba lo fanele ngihambe ngiyothenga impepho yabantu abadala ngithobe ngayo. Mangikhuluma mangithoba ngikhuluma ukuthi ngiyavuma mina bengingazi ukuthi nginabantu abadala ngoba kungazi ukuthi ngiyanqaba njengoba ngigula. Ngempela ngathi mangikwenza lokho ngawumhla ka 24 ngisuka la ngathi mangikwenza nobhuti wami sahamba sayodla inyama ekhweni ngoba ibhobo ezazengigwaza la enyaweni zavane zaphela. Ngakusasa ekseni mhla 25 uChristmas ngawudla nje sengi-right ngoba inyawo zase zincanyanyana kodwa noma ingakapheli kodwa zase zehla. Into eyathatha isikhathi esithi asize la ko 5 to 6 days amaphali. Yabo nje manje anginawo amaphali mina ngidlela ngisho upelepele. So nje lo ngaqala ukuhamba lo baba lo hayi izinto zami zishintshile. Yabona nje la ifonini yami nginano round engisanda kwakha. Uthe nje mangiqeda kuxhuma ngase ngakho round lokhu nje ngeza la nawo round wabantu abadala njengoba nginabantu abadala fanele ngibe no round. So nje impilo yami ngisho kuthiwa kushoda izambane angisayazi leyo nto mina empilweni. Hayi ukuthi mhlambe ngafika ngenza ngadla igobongo nje kuphela. Mina nginabantu abadala njengoba nami vele ngikholelwa kubona. And washo ubaba ukuthi njengoba nginabantu abadala njengoba mina ngangithi ngithakathiwe njengoba nginenyawo engaka lo ngisongisola abantu. Wathi angithakathiwe mina ngumuthi ngizambela akekho umuntu ongithakatha. So namanje ngiyakholelwa kulokho njengoba nginabantu abadala akekho umuntu ongivimbela endleleni yami. Uzobona nje esikhathini esingesiningi esizayo ngizobe nami sengibizwa ngobani bani ngoba ngiyabona ukuthi ngiyaphila impilo. Ngiyabonga.